Merry Christmas to you Nkokheli, our wonderful listeners kanye nabo bonke abasebenzela iGagasi. Lolu usuku olusikhumbuza kabanzi ngothando. Sathandwa, siyathandwa kanti sisazothandwa regardless of our shortcomings. May we spread love kusukela namhlanje kuya phambili. Imessage encane ebenginayo namhlanje ithi asime ebese siyadlinza. Let us stop and reflect. Uma senze njalo we realize ukuthi abalahlekelwe kulonyaka kukhona abakuphiwe. Ohlulekile kukhona la ephumelele khona. Kanti onomzangedwa uzozibona ukuthi akayedwa. Ozizwa engathandwa uzozibona ukuthi khona la ethanda khona. Kanti oxoshiwe kukhona la emukeleke khona. When we reflect, we begin to realize that we don't have to sacrifice ourselves. God has provided the sacrifice. Entabeni kaJehova kuyabonelelwa. God is love. Asiphumule nothandiweyo bethu sibuye kahle unyakeni omusha sigcwele ugqozi nomdlandla. Thank you.